Igama lami uThabsile Ntombela. So bekade ngineyinkinga iy'nkinga nje zokuhlushwa amaphupho, inkinga zomoya emibi, yonke leyo nto leyo. So usisi wami wangilayela ngesonto elasezayoni elilanga sekhaya elingasenamba sekuthiwa isekuthuleni ekuthuleni. So ngahamba ngakuleli sonto leli and bekade ngitshela vele ukuthi ngizothola usizo ngoba vele bayathandaza njengabantu bamazayoni. Ngafika laphayana ngawuSunday wa last week mhla 11. Mangabe ngifika khona ngafika nje ngabona ukuthi inkonzo yona imnandi. Bayathandaza, bayarawunda, babhizi, bayakhuleka. Emva kalokho kuba nomfana nje wayesonta khona. Lo mfana vele avuka umoya ngalendlela nami engayazi. Bese umfana vele ayangidonsa ngemuva and ngihleli nje ngigone nengane. Mangabe ngidonsa umfana vele angithatha ngifake ngaphakathi la njengoba berawunda bethandaza. Ngithi mina hayibo sekwenzakalani, because angi-understand ukuthi kwenzakalani. Bangishaya abantu ngezitende. Even ngisho ngemuva benginama bruises lontonjana eminwe, nginezandla, kubuhlungu umzimba wonke, ngibovu. So mangabe ngiyabuza ukuthi ngishayula ini, bayangishaya abantu abasho ukuthi bangishaya. Umfana angithatha angigaxe nje la ihlombe lakhe. Arawunde nami umfana, arawunde nami. Athe suka lapho umfana ukurawunda nami bese yangithi danka phansi. The time ngidankaza phansi kanti vele njengoba kade ngishawa nayisiyezi. So njengoba wangwisa kabi and ngalizwi ihlelo lami liqhuma ngekathi engiyisa cause ngavele ngashaka ngeside la. Mangabe ngizwa kuqhuma yilapha abakhona khona ukuthi bangeke cause base bebona sekuphuma negazi, sekuphuma namanzi ngabathe. Hello everyone, welcome back to Sanelation. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, let's get esinye story ezingemnandi ngampela. La khona owesifazane ehambe waya esontweni ethi uyofuna khona usizo ngenxa yezimo ke abebhekene naso. Uthi uthe mayifika esontweni ke baqala bathandaza, barawunda bashaya isikhalangwe, mabeqeda ukushaya isikhalangwe enye yeyinceku yamthatha yamphosa ehlombe yarawunda naye. Yeye umuthi phihli lapha phansi yamshaya ke phansi, washayeka ngeside lehlo ke wase walimala ke ihlo. Yabona nje bakithi lento lena iwubudedengu kwabazalwane ngoba mangabe bebona ukuthi umuntu ngicabanga futhi umuntu okanjalo othandazela abantu ngendlela kanjalo bayamazi emasontweni ukuthi lo yena uyafuna ukuthi ngathi angabhekwa ngoba umoya wakhe uthanda ukuphakama kakhulu. Imbone abantu ke imningi ke bakithi ihlukahlukene. Abanye bamcebise ukuthi akahamba yovula icala lo owesifazane avulele lo muntu lo okuyena omlimazile. Okunzima ke ukuthi ke ngeke aphinde ke nje abone njengoba ethi ulizwe liqhuma njena ihlo lakhe. Angazi ke ukuthi uthina kumbono ongawunika lo dadewethu. Please leave your opinion on the comment section. Bye.